Ngisho nje So right. sanibonani bafethu, this is your boy uTommy Mtarapi, abamazi ngoMr Nebula. Bafethu, nami ngithanda ukubonga ukudlulisa amagama nje ukubonga kakhulu. Ngisukwela le Empangeni eNgwelezane ngizosapotha umcimbi ola weSakamthethwa. Ngizosapotha nje i-artist leciko langakithi uMasoso ozama impela kule ndima yomculo. Sitha somsapotha nje ngoba ama-artist aphumile ngempela, aphumile kunomlivayo. Sibonge nomphakathi bafethu ugcine usupportile lowo nalowo, bangasapothanga bafethu sixolise kakhulu ngoba baningi abantu abahlala nemindeni abayigadayo. So bafethu ngibonga kakhulu ne-performance yami engiyenzile. Ngithe mangena estage ngabona abantu cha abantu basekamthetho abanthande kakhulu bafethu. Abantu ngisho kuningi kuphela nje ukuthi yaze yakhala kamnandi yathi ncinci lengoma ikhumbuza esikhawini kwanini.